Ayo, what's good, family? Hey, man. Shebeshit, Zinxumalo, Nakwas, Little Man, babhizi bashutha music video weRato Laka. Babhizi manje music video weRato Laka and nje kubhizi phansi nje babhizi nje yonke indawo ama-music video manje. Izolo ngireporte ngo-Karishma ubhizi music video wale ngoma yakhe Inama. Manje Shebeshit nabo Zinxumalo bashuta music video weRato Laka. So nje ngijabule kakhulu nje kubona ukuthi lo music video uzoba njani because as sonke siyazi nje ukuthi uShebeshit akajwayelanga nje ukukhipha ama-music video. Asikazi nje sambona music video engiyaziyo nje kaShebeshit ngathi ama-music video awu-2. So uShebeshit asemjwayelanga ngama-music video, so iyo nje lento engiyenza ngijabule kakhulu nje manje ukuthi uShebeshit simbona ku-music video. Bro, I can't wait to see the music video. I can't wait to see the official video. So ngijabule kakhulu, and I also hope nokuthi uSliduman or Sliduman, I still don't know how to pronounce his name. uSliduman or the man on the chorus, the man singing the chorus there. I hope uzoba khona the music video because ngizamile ukubheka ama-video kodwa angimboni. Kodwa nje ngizwile nje ngabanye abantu bathi naye ukhona kulo music video. Ngiyajabula nje ukuthi angaba khona because naye kumele mfethu abonakale naye. Kumele naye abonakale because i-chorus lakhe nalo yilo nje elenza amasimba kule ngoma le. So nje ngajabula uma naye nje angabonakala nje. Yeah. You've made it to the end of the video, and if you haven't subscribed, please subscribe as I'll be dropping more Likompo updates here. Pila, I'll be dropping everything that has to do with Likompo on this channel, so please make sure you subscribe so you can get that notification, when I upload. Yes, bye. Ube righty, over sharpu, ube grandi, ube nosuku elihle elifana nawe. Bye, ngiyakuthanda.